Get
don't follow mama. Tell you some me. He don't follow. The shame way I West is don't follow mama. Tell you some me. He don't follow. The shame way I West is don't follow. The shame way I West is don't follow mama. Tell you some me. He don't follow. The shame way I I'm a dog. I bet it. No follow. No follow. West is no follow. No follow. No politics. West is no follow. No politics. West is no follow mama, they don't follow this, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow this, they don't follow. West is no follow, they don't follow this, they don't follow. West is no follow, they don't follow. They don't follow this. West is no follow mama, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow this, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow this, they don't follow. West is no follow, they don't follow, they don't follow this. West is no follow, they don't follow, they don't follow this. West is no follow mama, send your son me, they don't follow. West is no follow mama, send your son me, they don't follow. West is no follow mama, send your son me, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow, they don't follow. West is no follow, they don't follow, they don't follow. West is no follow, they don't follow, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow me, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow me, they don't follow. West is no follow mama, they don't follow me, they don't follow. West is no
Hello, follow. Hello, follow. Hello, Valentine. West is hello, follow. Hello, follow. Hello, Valentine. West is hello, follow, mama. Sang it, Sabamina. Hello, follow. West is hello, follow, mama. Sang it, Sabamina. Hello, follow. West is hello, follow. Hello,
Baba.
Uma sihlangene uma uzokuthiwa sinamandla masihlange noma madoda umuntu ongazile la engezi la ngoba siyazi lapha phakathi kwethu kunamaphekulu asenandaba usibona nje asinandaba wena usazingelana nathi usaba ukufa thina njengoba senza lento ukufa sikwesaba ngoba usibona siyinikele kangaka sinamsebenzi bawu8 abafana lokugcina ona4 usasi yonke into umusi yosale ubamba lona na4 manje njengoba nisibona nje siyinikele kanje hayi ukuthi asazi ukuthi ukufa kukhona siyazi futhi sobulawa ngabantu esibathembele sobulawa ngabaholi abaholi yibo abahlela ukubulala abantu amaphoyisa yiwo ahlela ukubulala abantu so ke konke siyaqhubeka ngoba ngeke ibheyi imiso umuntu oyedwa khona abanye abalaba abasebenzayo abangazi le ndawo ukuthi yakhiwa kanjani mina nginalo ulwazi abantu le ndawo yakhiwa strategically yakhelwa abantu bala koGobandlovu koSikhawini koMkhoboza koNtambanana yakhelwa bonke labantu bakoMpangeni konkosi uMadlebe konkosi uMthiyana wonke amakhosi lana la ingakho kuphoxa ukuthola ukuthi eSikhawini kunenkosi edayisela abantu bokufika amatayitela iyaphoxa leyo phela ngiyisendaweni mina indawo ungayazi uyabona nje la ogangayo ngicela yeke ngoba nasekuqaleni ngikhathi ngiqala lento ngabawonisha abantu ngabatshela ngathi lento ngene ivimba kwathi hawu uyangaze ngatshelwa elinye iphoyisa elokhuza ephoyini latha wephakala ngeke kuyenze lutho lento ngathi mina uNkulunkulu akubeke ubone uyabona lena sikuyo izolungisa izobafowethu niyabona lena nje sikuyo lena yomoya omuhle kanje niphume ningamadoda ningaka ningamakhanda emizi ningomama niphume ningaka kungogogo neintombi niphumela umoya omuhle uNkulunkulu uyayiseka into enhle ingane zakwethu uNkulunkulu uyayiseka into enhle lizolunga izwe lizolunga engani awuthi nginenzela isifungo namhlanje umhla ka26 June ngithi lonke iphoyisa elikhohlakele la eBay thula musuthi yebo akazizwa ukuthi thula yebo insayini sanahlale nithi yebo akuyona ipolitiki le akuyona lento yepolitiki lapho kufuna kuvuma umuntu ebheda umuntu umvumela umuntu ebheda igama lomuntu uvume nje umuntu ebheda ukuthi akwenziwa lokho la lapha sizolungisizwe ipolitiki siyibeke eceleni singamaqembu ehlukene siyazana futhi la kodwa sesikhathalelizwe manje cela ukwenza isifungo la eBay lo nyaka ungakapheli hayi ukuthi kuzokwenziwa uhulumeni kuzokwenziwa yimina lo nyaka ungakapheli lonke iphoyisa lihlangene neNigeria la lonke iphoyisa lihlangene namakwelekwele ubulawa abantu bakithi la emateksini kuthengwa amaphoyisa ukuthi ahlukumeze abantu la eBay uma ngabe kuthiwa uke wathi ukhuluma into uyalandela wesatshiso wenziwe yonke into ngiyanifungela uNkulunkulu silalele njengoba sikhuluma lawo maphoyisa onke azoboshwa lo nyaka ungakapheli ngimkhombisa ukuthi le ndawo ngiyayazi kunehlathi la amaphoyisa alazi anini khulume mina ngingayena la nginikhombisa ukuthi ngiyazi kunehlathi la amaphoyisa alazi kunabantu bokufika abadayisa ama-drugs lapha ehlathini bedayisela abafana balakithi bese belala nabo badlwengula iy'ngane zabafana la amaphoyisa ayazi ngicela ukunikeza amaphoyisa leli iviki ukuthi hamba yolungisa lento lapha ehlathini ngaphandle kwalokho
kuzophuma isithombe sephoyisa eliyingxenye yale nonsense leyana. Sicela amaphoyisa asilungisele le nto thina sihlambalazi umuntu thina. Mangithi amaphoyisa ngibizanga igama lomuntu. Khuluma ngesiphoyisa manje iphoyisa la lingenzi ngathi yini isiphoyisa. Isiphoyisa i-department. Sicela isiphoyisa sisilungisele le yanki lapha. Bese iphoya amaphoyisa silungisela nansi le ndawo la. Le ndawo la. Okay baba. Yebo. Asizukhuluma indaba eningi. Sicela amaphoyisa namhlanje asilungisele le ndawo leya. Ngoba mina nginawo amathuluzi okulungisa. Yabo. Siphinde futhi sicela amaphoyisa asilungisele le ndawo lapha empangeni. Egcwele amaSomalia namaBangladesh namaSomalia namaPakistani bafowethu kudliwa imbuzi zabantu la ziyaphela imbuzi zabantu la zidayiswa yini mnqolo mnqolo ndini yini ntshontshe imbuzi zabantu emakhaya nizoyidayisela amasulumane lapha ama-Ethiopia namabani sicela ukuthi leyo nto iphele bafowethu niyazwa ngoba thina sizukukhomba imino sibhekise kude sinishiye nini uyabo khona lapha phakathi wena balokhu behlina basela ukuzohlina nje la bayitshela ukuthi mina nginendaba nomuntu ohlinile ungihlinela nje uzuyeke uzohlina nje uzuyeke ngoba bakuthume nje ukuthi wasuzokwenza ngathi uthi uyinto ethile awulutho uyabona mawusagada amakutshukutshu awulutho umnqolo izingane zakho ngeke zibe yilutho uyozala isizukulwane nje amawuwa izinto engeke zibe yilutho nibuka phela akekho umuntu engamboni mina la ngibuka nje sewuhlinile kumuntu uhlineleni uzokwenzani ngoba makukhona into ongayenza phela ngabe usuyenzile uzohlina usuka le lapho usuka khona uzohlina la uhlinelani akho lutho ozoyenza nidlala ngabantu niganga ngabantu la ngoba insizwe ningazazi nambe nijuma abantu belele ngeyibhamu bese niyibiza ngeinsizwe ngoba uqonde emini ilanga libanele uqonde insizwe emini kubukizwe lonke ubonakala ukuthi insizwe futhi uyitshela ukuthi uzoyenzani ngoba kwaZulu umuntu akajunywa uyamtshela umuntu ukuthi wensizwe amagama akhe awalunganga ayambeda kushone ngapha kwenziwa njalo manje uzohamba ukhukhumala ubala lapho ngoba udubula abantu bayizamela lapha emateksini ubulala ama-owner abanumzana bemizi bezama lapho uzohamba usekani asizukuthi silungisizwe sibhekele wena uphume ubhekele ucabanga ukuthi oncencana nawe phumani kulowo doti loyo bona ngokuthi uyisilima kangakanani ngokuthi usuke lapho usuka khona uqamba amanga wathi uzofika wenzini la awusayenzi leyo nto usuyahlina manje la silungisizwe thina asimanga endleleni yomuntu uma kade uganga ubuntshontsha uyantshontsha la emhlabeni nathi sikhule sintshontsha ummbila wabantu lapha emakhaya uyantshontsha kodwa mase ngena umnikazi ensimini uyaphuma ubaleka awugolozi uyantshontsha sesiqedile-ke thina ukumasha bese sizokhombisa nje lapha eBay ukuthi ngomhla ka-30 akulona usuku lwesigameko ngomhla ka-30 kakulona usuku lwesigameko wengane zakwethu niyezwani umhla ka-30 unqamla juqu esifuna ukubona ngawo ukuthi uhulumeni uyobe senzeni ngalezo insuku into esijabulisayo ukuthi usekhipha u600 million okusho ukuthi kuyoshaya umhla ka-30 sebehambe bonke inkulu phela leyo mali leyo kuyoshaya umhla ka-30 sebehambe bonke-ke laba bantu ngoba uhulumeni usekhipha imali engaka kwenze njani lapho umhlangano wani lo buka lo baba lo ungozi nje lokhu kungezwa mhlaka-30 bafowethu yakulona ilanga lesigameko ngicela ningabulali iy'tolo zenu ningathathi umqondo wepolitiki ngoba sesibonile thina kula mamashi ukuthi inkinga ikuphi sesikubambile lokho siyabatshela futhi abaholi bamanye ama-civic organization ukuthi ama-civic organization abo ase-infiltrated sekungena abantu abafuna ukuzokweba ngoba bazi ukuthi baqhuba lelo gama yingakho mina kungavumelekile ukuthi ufake isithombe sami kwi-poster uthi uphakele umthathu uzobe khona ungazange ukhulume nabo siyayikhansela leyo nto vele sifake isiphambano sifake ku-social media siyikhansela so-ke asifuni ukwenza njalo ngoba siyafuna ukusapotha wonke umuntu kodwa ngicela ningalandeli laba abantu abafuna ukuba ngamakhansela kunabantu abafuna ukuba amakhansela la asebezoqamba manga-ke manje ukuthi ade siphila naye simazi nje ukuthi uyidlela iy'nkobe njengathi uyabo usazoqamba manga ngathi uzokwenza imlingo manje asahambe siyotapa nasi la amakutshukutshu laphaya anesitolo adayisa ama-chips anopoison
kodwa ngoba ufuna uba yikhansela aphinda athi nina hambani niyotapa ama-chips anopoison. Utapa kanjani esitolo othe ama-chips kunopoison kuwona? Uphinde uniyotapa lawo ma-chips akuwenza umqondo lokho bafowethu. iBay sizoyigcina inhle kanje. Lo msebenzi esiwusebenzayo esizama ukulekelela ngawo uhulumeni uneminyaka ewu-32. Ngeke ke bafowethu ngonyanga nohafu bese silungisa yonke into. Ngomhla ka-30 ngicela umuntu angithumelele ividiyo yakhe ebambe iflag lakhe kanje ibe u-30 seconds athi igama lami nguNkosikhona ngakondabandaba kwaMandlakazi entabeni yeZulu ngithi izwe lethu alibuye. Ngifuna leyo video kuphela ngomhla ka-30 ekuseni. Ngisho ungayenza uhlele endlini, ngisho ungayenza ulapha edolobheni noma ungayenza ukuphi. Ngicela lawo mavidiyo ngomhla ka-30 ngizonipostela wona wonke. Akekho umuntu ozomasha la eBay abulale itolo ngomhla ka-30. Laba bese behlela ukuthi bazothatha amafriji abantu. Ninamanga. Akho umuntu ozomasha la ngomhla ka-30. Ayikho maphoyisa ayikho imashi ngomhla ka-30. Ngomhla ka-30 umnqamlajuqu ukuthi kufanele uhulumeni kube kukhona sekwenzile. Uma engakaqedi ngowethu uhulumeni sizomlinda. Lapha eBay yimi enganquma umhla ka-30. Lapha eBay ayikho imashi ngomhla ka-30. Abantu uma befuna ukuphuma bephatha amaflag abo bekhombisa isupport bethandaza befitshela uNkulunkulu ukuthi izwe kalilunge ngingajabula ke nihambele nje umuntu ayishuthela ividiyo yakhe noma nayishuthela ividiyo yakhe noma nayishuthela ividiyo yakhe ngisho ungalibona ikwele lambe litanasa la uliyeke utshelwa yimina lizohamba ngisho elingakholwa uyabona amanejela lawa azona namaphoyisa azohamba mfuthe embani azohamba nizobona phela bayitshela ukuthi abezukuhamba bazohamba uma engahambanga uzohamba sekuboshwa iphoyisa elimvikelayo lizoboshwa phela iphoyisa elimvikelayo bese yahamba manje yikho mina nginganakile konke le process ezokwenzeka nginaka into eyodwa nje ngoba mfowethu abahambe alibuye uma ngomhla ka-30 uhulumeni angakakhiphi wonke lamakwelekwele agcwele lapha eBay ngomhla ka-1 siyamasha Ngikudlulisa ukubonga bafowethu insizwa. Ngiyabona lapho khona ngisho abanewethu, khona ngisho abantu abadala kunami. Ngiyabona kukhona onhlanga yethu, ngiyabona kukhona omna wami, ngiyabona kukhona ngisho izingane zami la. Wengane zakwethu akukho kwedlula lokho. Izwe amabhunu. Ngoba niwabona lamabhunu ngisazodila nawo lamabhunu la eBay. Ngabonile ukuthi anomqonjwana ongasile ukubukela umuntu omnyama phansi. Hayi, khululeka uyabona mina abantu bacathi ngiyadlala ayikho into engayiboni mina nje ngithe ngifika nje ngabonto la amaphoyisa afukuziswa yinanka amakhulu azokunye imhlathi yonina phela lalelani abelungu bantshontshizwe abelungu kufanele bezothe masenza izinto thina abangaphakama abelungu bemisa imsila ngoba sihleli nabo nje siyabahlonipha ngoba bane-positive contribution ezweni kodwa kufanele bemisa imsila uma kukhona into esiyenzayo thina ngoba bavusa leyanto yabo so-ke akuzukwenziwa lutho sicela laba bamaqembu khona laba abamaqembu abahlela ukulutha siyabazi abamapha amaqembu bahlela ukulutha ngomhla ka-30 thina-ke thina insizwa sibheka amakhaya obaba wena nsizwa uwedwa uyazazi ukuthi ubheka ikhaya likababa wakho ubheka iy'ngane zakwenu ubheka iy'ngane zodadewenu ngeke kusebenzele ukuyohlala ejele ngomhla ka-30 akulona ilanga lesigameko kuphela iy'nsuku esayinika abantu bokufika uma beyobe besekhona sophinde sibe neminye imihlangano futhi sizukubulala muntu thina amaphoyisa bethukile etshela ukuthi nizokona ngiyanibonga ngibonga ukuyiphatha kahle kwenu ngiyabonga futhi ukuthi ngimbize ngesikhathi esifishane abanye besemsebenzini kodwa nakho khona njengamanje ngelethizwe ngowani umbango hayi bosisifethu hambani yokuganifela ke manje hambani nje nogana nina nje kuthandana nabantu bokufika hayi noma siyababoleka siyababoleka noma ningahamba nje ningakalotshola sobuye siluku umhlangano bafowethu umuntu akabuyelela lapha sihambe khona
Sila ibase yabonga kakhulu kubantu bala ibase yabonga kakhulu ibase yakhelwe izindawo eziningi engizazi ukuthi sinezinsizwa kodwa ngifuna ukusho ukuthi ngiyayibonga le nsizwa ezikhona la zenele ukuthi singaqhubha imashi kodwa ngiyaphoxeka ngoba ngizwele ukuthi bekunomkhankaso omkhulu ukuzama ukuvimba le mashi kuthiwa kunephoyisa lethi lizovimba mina ngavele ngahleka kancane wathi uthi nomfazi lethi lizovimba mina ngixakeke kangaka abafazi so ke interview uzovela TV ubosho uba Ngiyaphila. hayi no siyaphila futhi Namhlanje ke futhi Serichards Bay. she hayi bambe khona engekho seyibambe Yeah. Serichards Bay namhlanje besize nje ngepeace march besizotshela nje otsotsi kuse mashani bafethu mashani sicela intenti ingashayi bafethu Bela. eish bazi kade sikhuluma si-interview kahle kodwa manje sesingene esikuso cishe masithi mashani majita Kuzozwakala. mashani bocheri mashani bomakwerekwere mashani bafethu sesiya mashani bafethu asisagcwali yini mashani bafethu le nto kade siwenza la eBay siyezothiwa khona yoxakanyana kodwa siyacabanga ukuthi sobathumela ngovutha bevutha otsotsi mfowethu uyathola abayimashele ngey'teti mfowethu into esobe siyenza sibambe o-eva bethu siphethe amaflege ethu siyathandaza sithi awahamba amadimoni awahambe Yeah. Lamazi. hawu uba-4 Yeah. yes hayi basazosina abathathu ya mfowethu Lamazi washilo sinawe ukuthi ayikho into ezokwenza ngomhla ka-30 cha usuku nje kodwa nikusho ukuthi abahambe nakho namhlanje futhi ukhuluma ngomholi ukhuluma amazwi owawakhuluma mfowethu phela emntwini woza la mntana woza la sizothi la phela emntwini usuka le ufike ngandiza manje Yeah. uzoshumayela lelo vangelo uthi ngey'teti yebo asithinta impahla yamuntu izosingcolisa Yeah. ma-South Africa msana ukuthinta iy'mpahla zabantu nizoncoza okwethu ngey'teti hlala nomndeni wakho uhlale nabangani bakho niphethe amaflega ase-South Africa noma ningathandaza kuze kuvele iy'limu kodwa nje bona akushaye iy'teti besishayisa ngomoya hame ayikho imashe khona ayikho asiqizelele phela emntwini ayikho imashe khona ayikho Yeah. thina sithi ayikho imashi Yeah. singazika amadlingozi ukuthi kunina amayivuka azothina Yeah. makwenzeke vuka amadlingozi ningalutho Asingeni. ningashisi lutho Yeah. ningabulali lutho sehlela kezathu asifuni ukubizwa sihleli nemndeni yethu no-eva bethu kuthiwe khuza shumi lamadilozi namba sebelutha cha Yeah. asinasikhathi ngey'teti siyakhuleka kuphela Shuthi lo 600 million okhishwe uhulumeni ukhiphela mahhala mhlaka-30 hayi uyalutha ufuna ukuwulutha lo 600 million akukho bungozi bukhona. awukwazi ukuthi silambile sihlale emkhukhwini ulibale ukugqaba ulo 600 million cishe ngoba uzothi stepa down ey'nsukwini usenzela nayo kuyodla ekhaya utsotsi danko mnqa ngaphambi kokuthi-ke kushaya umhlaka 30 umyalezo ongawudlulisa sibonile ukuthi-ke iy'tolo ey'ningi lazibalile zabantu bokufika umyalezo ongawudlulisa ngoba ngiyazi ukuthi nakanjani le video bazoyibona zo-3 kuphela iy'hlingesele ukuthi nikubona Ngithi mina one asiluthi bafowethu inhloso yethu akukhona ukulutha asiluthi njengoba kuselelo 3 days asiluthi abantu bokufika abayihambise bona lapha eThekwini bayahanjiswa abantu bahanjiswa mahala hambani bafowethu niyolungisa amazwi nathi silungisizwe izwe lethu la mangabe sesikulungisile kwangaphakathi bese niyabuya ke ngendlela eqondile mangabe uye eZimbabwe la uvinjwa ngazi kangaki lapha endleleni bekuvimba bekufuna imali bayakhokhisa lapha uthi uhamba 50 kilometers uyavinjwa ngeke ukwazi mawukwatholakala ungenawo amaphepha uyaboshwa lapha eSouth Africa labantu already bawuphulile umthetho bangena eSouth Africa ngongemthetho so manje akunafuneki bengathi manje siyayinegotiate lento
asingayinegotiate njengoba belapha eSouth Africa ngokomthetho afuna ngabe bayaboshwa. Inkinga yini asinayo iHome Affairs oqondile thina. Asinayo president oserious ngezoqondile. Asinayo amaphoyisa aqondile athi alelizwe. Asinawo uSNDF, uNavy. Labo bantu laba ibona kumele ngabe balungisizwe. Uimmigration, yabo. Amaphoyisa lapha eSouth Africa afuneka avikele izwe. Hayi ukuthi wona thatha imali ema-bribe from kubantu bokufika. No, sibalukhulu kakhulu ngesikhathi. Bonga mina. Bukele mntaka sisakhona.
makavumi amadoda ngithwele kanzima umeli wami akavumi leli cala lifuna
nomdothinta thina we nomdothinta thina usukele ekhanda manje nomdothinta thina we nomdothinta thina usukele ekhanda manje nomdothinta thina nomdothinta thina we nomdothinta thina usukele ekhanda manje nomdothinta thina nomdothinta thina usukele ekhanda manje nomdothinta esihlale phansi sikhulume le ndaba badodazizana induku uzaphathe induku esihlale phansi sithethe amagama bezane induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le induna yale ndawo esihlale phansi sikhuluma amagama bezane induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le bezane induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le ndaba bezane induna yale ndawo esihlale phansi Salbet induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le ndaba madoda bizana induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le ndaba bizana induna yale ndawo esihlale phansi sikhulume le sithetha amacala bezane induna yale ndawo esixabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolongiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla awukho obolungiswa ngesenzo sakho wemxabanisa ulamla kanjani wena ufuna amandla
wemcabanisi ulamla kanjani wena ufuna amanga njengoba ufuna amanga awukho ukulungisa nesenzo sakho wemcabanisi ulamla kanjani wena ufuna amanga njengoba ufuna amanga awukho ukulungiswa nesenzo sakho wemcabanisi ulamla wena ufuna amanga awukho ukulungiswa nesenzo sakho wemcabanisi ulamla kanjani wena ufuna amanga awukho ukulungiswa nesenzo sakho wemcabanisi ikhasi lesakithi na ikhasi yohlangana kuyophela abantu Mangiyaphanga futhi ukhumbula insizwa manje ngikhati yalo ngihubha namashanga labantu abantu kanyanisi ukuthi sidiluka ikukula bonga lizoduka la ngumfoka first umfo umkangeza fakho umbongolo lo umshawe ekhanda aphindelela umthondo omalunga lo uya lo insizwa leshaya imasiphansi mawushaya isiphansi uyigwala la awulisanga la nentombi uma uyashaya uyashele kahle ungayisheli ngodlala naniqoma intombi yilwisi uyibamba amahlakahlaka ngesandla grafu hayi ibhungumane ezinqehayayo manje sifuna insizwa ke siyenza ukuzotekisa sifikile sifuna insizwa zilwe ngempela zingajumi ngoba kufika mina foka Nhlabani for umkhangisi ngoba kufike foka Mthetho ushaya ushampeni uze miyami yazona ithola bese kuzofika umfoka Simelane nosibholo luncane ugedla eyifebeni ngiyabonga ababhemu sikhona sibaningi la uphakela wathi yes so besikhona phela sonke siphosa vele hayi ngeke sambala lo ngoba nani niyazi vele into ezikhona vele ziyangihlala yenzeka kodwa ke thina ababhemu siyaqimba-ke thina asiqoke isikipha befuna uvela ezimbabwe ukubhonqula bububukunde ngiyabonga ababhemu ashaya insizwa siyaza mfuthi Kwantabela na manaka mfowethu siyazi insizwa imenye kodwa ke khona izona mhlambe awuyimeme insizwa inqanqe ukuthi ziyifike lapha insizweni lapha kutengise ezinye kwezinye ifundane mfowethu zisukume nangapha zathi ukungqenya njengensizwa abayibonayo ukuthi ibusiness kwini naza akayiqhamuka akayivele phela Phinda futhi nje ngithi ngingaqapha kancane nje ngingakhulumisa komuntu wesifazane khulumisa kwebhungu nje kwejongo nje ngoba ngisele ijongo nje la ngakuphelelo mina ukuthi ingane sesu5 kodwa ke namuganga njalo hlupheka nje ukuthi leti yalo ibheke baphemu siyaqala siyakutekisa asinibemi usuya ngothando lakho ungazuthi sikumemile sikumemethisa lapha siyokushaya ngoba sokushaya vele sizokushaya uma ungafika fika phela ngemonyalo ihawula kuliphethe bona limnyama nathi la inkaba phemnathi yabona inkabi njani ngaphathi hawe likhulu ngathi ngapha kumkhomazo phathi hawe ngaka ngona ngoba qashe nje mphela lapha siyaqasha thina siyakunika inyama size kuwe ngqo Waza mpemu uma uzofika uma uzosha wahlala ekhaya ngicabanga uthatha isibindi kumama uthi ngiyesaba mama kuhlangabeze baba yabonga bapemu abemnandi esisulu yabonga mfowethu thank you manje khona ngapha isithathamiyeni uyatholakala ngoba phela uyabonakala ukuthi hayi umuntu waseSouth bafowethu into mina isport isama bangiphasona ngephimbo ngikhona right babethu kwesithathamiyeni cha into zangithanda ngoba ngidumusa nje ngithanda into leyo into engayithandayo ingoma ubhadi ingoma ngidlalile ngase ngifika nje kwansizwa cha lapha ke
uyokhishwa ithuna induku zami ngiyomana zethuneni phela ebhokisini lami umqamelo wami ihawula ami finish Wethu. Siyathokoza. ngapha kwathi phela Awesome.